uNkulunkulu wadala uthando olubili. Kunalo uthando lokuthi umuntu uyamthanda, bese kuba khona uthando lokuthi umuntu umkhonzile. Kodwa uma kusuke kuziwa phakathi kobulili obubili, phakathi komuntu wesilisa nowesifazane, umuntu wesifazane uyakwazi ukuba nothando olubili ngomuntu wesilisa. Kuyenzeka abe nothando lokuthi uyamthanda, kuyenzeka futhi abe nothando lokuthi umkhonzile. Kodwa umuntu wesilisa unothando olulodwa ngomuntu wesifazane, unothando lokuthi uyamthanda kuphela, akanalo uthando lokuthi umkhonzile. Umuntu wesilisa ukhonza omunye umuntu wesilisa kuphela. Kunento-ke eyaye ibe buhlungwana uma isuke yenzeka nje kumuntu wesilisa. Kubuhlungu ukuthi umuntu wesilisa ekhonzwe umuntu wesifazane, ngoba umuntu wesilisa uma-ke wakhonzwa umuntu wesifazane, kuyena umuntu wesilisa kwakheka uthando lolu lokuthi uyamthanda. Manje uma selwakhekile lolo thando lolo, kuye kube buhlungu kakhulu ukwakheka kothando osuke ungeke ulithole. Kusuke kufana nokuthi lo wesifazane ugabisela owesilisa ngothando. Ukube kuya ngathi ngabe nje ayenzeki lento yokuthi umuntu wesilisa ekhonze umuntu wesifazane. Kufanele kube phakathi kokuthi uyamthanda noma beqhelelane nje kuphela.